Dear God in heaven, we thank you for your love and kindness. We thank you, Lord, for the message that you have given us. May you please be with us as we are going to do, as we are going to study. May you please, Lord, lead us and help us to understand. We pray all this in Jesus' name, amen. Amen. Um, our study for today will be about the symbol of Revelation 17. Isifundo sethu sanamhlanje simayelana nezimpawu ezitholakala lapha kuSambulo 17. It's been a minute since I have presented. Can you please repeat that, Lindela? I didn't get it. It's been a minute since I presented. Sekuyisikhathi ke ngagcina ukuletha isifundo. So I'm shaking. Nginokuthuka nje okuncane. Okay, so it is important for us to understand what is the Sunday law. Kubaluleke kakhulu ukuthi siqonde ukuthi iyini iSunday law and what is it about. Futhi imayelana nani. If you don't understand correctly, uma singazange sayibamba sayiqonda kahle, then we have no basis to try and understand the Sunday law. Asizukuba naso isisekelo sokuqonda ukuthi empeleni kahle yini iSunday law. We need to keep all the concepts that are being taught. Sidinga ke ukugcina konke lokho okuchazwayo emngqondweni zethu. There may be pieces that does not make sense. Kukhona kodwa okuyizicucwana okungaqondakali. But one day, those pieces will form a puzzle. Lawo ma pieces nawo azogcina ehlangana eqondakala. I know it is not straightforward. Ngiyazi ukuthi akuqondile, akulula njengoba sicabanga. But we need to understand the steps and the symbols. Kodwa simele ukuqonda inyathelo ezithathiwe kanye nezimpawu lezi ukufinyelela kuzo ekuchazeni kwazo. So in Revelation 17 we have a story whereby John is being shown a whereby John is being shown a woman. Kwisambulo 17 sinodaba lapha khona uJohane eboniswa khona owesifazane. We are not going to read the chapter. I know people are familiar with Revelation 17. Asizukuyifunda ke lesa sahluko, ngiyaqonda ukuthi sesiyasazi lesahluko. Okay. This woman has a mission. Lo wesifazane ke unenjongo ethize. And this woman needs certain things to accomplish that mission. Lo wesifazane ke udinga izinto ezithile ukuze akhone ukufeza injongo yakhe. So Revelation 17 tells us about the woman that is sitting upon the scarlet colored beast. Isambulo 17 isikhuluma ngalo wesifazane ohleli kwisilo esibubende. So what does the woman in Revelation 17 mean? Lo wesifazane olapha kule kulesahluko 17 uchazani? I believe that Lucky did the sixth and the seventh development. Ngiyazi-ke, ngiyakholwa ukuthi uLucky wenza isifundo esiphathelene nombuso wesithupha nowesikhombisa lapho ukhula khona. So I also prepared the same study. Nami-ke bengithe ngalungisa isifundo esicishe sifane naso. But repeating information make it sink and be remembered. Kodwa-ke ngiyaphindaphinda lo mniningwane noma lo mlayezo ukuze uthole ukusimama engqondweni zethu. So what is the meaning of the woman in Revelation 17? Iyini ke incazelo yalo wesifazane otholakala lapha kwiSambulo 17? The woman is an entity with an ideology. Lo wesifazane ke uyisikhungo noma inhlangano enokukholwa okuthize. It's something with ideas. Into ethile nembono. Okay. I know that back then we would apply a symbol of woman as a church. Ngiyakuqonda ukuthi phambilini besichaza lo wesifazane kube ibandla. So why did we move from church to entity? Kungani siye saqhezuka sasuka ekuthenini ibandla leli sase sithi inhlangano noma into ethile? The reason for moving it is because we needed a definition. Into ke, sorry, can you please repeat that? I didn't get the last word. The The reason for explanation. moving is, okay, definition of the woman. Oh, okay. Okay. Isizathu esenze ukuthi sisuke ke ekuchazeni lo wesifazane njengebandla siye ekuthenini uyinto ethile. Izathu zakhona ilezi ezilandelayo. Okay, church was not a definition, but it was an application. Ibandla lalingasiyo incazelo kodwa kwase kuyi-application. So we needed a definition that is universal across the seven dispensations. Besidinga ke incazelo ezokhona ukuthi ihambe kuzo zonke lezi khathi. Even if the application was correct. Nakuba ke i-application yayiqondile, yayi-correct yona. But we still needed the definition. Kodwa besadinga incazelo. So the woman in Revelation 17 want to share something with the waters. Lo wesifazane olapha kwiSambulo 17 ufuna ukwabelana ngokuthile namanzi. If I say waters, I mean she want to share something with the people. Masikhuluma ngamanzi ke kusho ukuthi lo wesifazane ufuna ukwabelana ngokuthile kanye nabantu. So she wants to spread ideas and control everyone they can. Ufuna ukusabalalisa izimfundiso zakhe ke nawo wonke umuntu akhona ukufinyelela kuye. So for that woman to be able to fulfill her mission, ukuze lo wesifazane akhona ukufeza le njongo yakhe, she's gonna go and look for something. Uzohamba ehamba hambe efuna okuthile angakusebenzisa. She's gonna go and look for the head. Uzocinga ke ikhanda angalisebenzisa. So that she can be able to do an effective job. Ukuze azokhona ukwenza umsebenzi ozoba impumelelo. Because she cannot spread the ideas on her own. Ngoba akakhona ukuzenzela lo msebenzi ngokwakhe, asabalalise le imfundiso zakhe. So this woman will look for the head. Lo wesifazane ke uzobe esecinga ikhanda angalisebenzisa. And she's going to try and take over the world. Uzo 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 uzobe eseyazama ke ukuthi alithole umhlaba wonke. So this woman needs political power. Lo wesifazane ke udinga amandla ezepolitiki. Okay, before we continue, I just want to check whether are we still following. Ngaphambi kokuba siqhubekele phambili, ngifisa nje ukubheka ukuthi ngabe sisahamba sonke yini. Yes, we are. Okay, thank you, Tina. Yebo, So sasihamba sonke. okay, so Revelation 17 tells us about the seven heads. Isambulo 17 ke siphathelene nekhanda lesikhombisa. It tells us that the seven heads are seven mountains on which the woman seated. Lesahluko sisitshela ukuthi lamakhanda ayisikhombisa noma le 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 intaba eziyisikhombisa ilapho khona lo wesifazane ehleli khona. So these seven heads are not seven people. Lamakhanda ayisikhombisa akusibo abantu abayisikhombisa lapha. But they are seven institutions. Kodwa izikhungo eziyisikhombisa. The kings symbolize the entire institution. Inkosi ke iwuphawu lesikhungo sisonke. So the woman is going to go and look for a king. Lo wesifazane ke uzohamba ezula efuna inkosi. Not one person, but institution. Engafuni umuntu oyedwa, kodwa efuna isikhungo sisonke. Or the seat of the government. Or efuna isihlalo sikahulumeni. She's going to look for the throne. Uzohamba ezula ke efuna isigodlo noma lesihlalo. She's not going to look for just any institution. Akeze ukufuna nje nanoma isiphi isikhungo. But she'll look for the institution that has the most power. Kodwa uzofuna lesikhungo lesi esinamandla kunazo zonke. So why do we have government? Kungani sinohulumeni? Why do we have kings? Kungani sinamakhosi? Kings exist to serve people. Amakhosi ke akhonela ukuthi asebenzele abantu. Government is, we have government, our government is there to provide for the needs of the people. Uhulumeni ukhonela ukuthi alethe izidingo zabantu. But it gets to a point where a king Kodwa kufinyelela khona la khona amakhosi where a king commits fornication with the woman. Lapho khona inkosi ibese ijola nalo wesifazane. The king got into the relationship he was not supposed to get into. Inkosi ingene ebudlelwaneni nalo wesifazane ebekungamele bube khona lobo budlelwane. So before the king gets into the relationship with the woman, Kepha ngaphambi kokuba lo lenkosi ingene ebudlelwaneni nalo wesifazane, it was good. Lo budlelwane inkosi ibiyinhle, ibiyenza kahle. Until they commit fornication. Kuze kufike la ukuthi khona babese bangena emjolweni. So before they sinned, they were doing something good for the people. Ngaphambilini kodwa beyenza inkosi biyenza okulungile ikwenzela abantu. So Kings or government was created for the good purpose. Amakhosi noma ohulumeni bakhonela injongo elungile. To serve people. Ukuze basebenzele abantu. But once they become in a relationship with the woman, kodwa baze bangena ebudlelwaneni nalo wesifazane, they stop to serve people. Bayeka ukusebenzela abantu. They start to serve themselves. Bese beyisebenzela nje bona. They stop to provide for the needs of the people. Babese bayayeka ukunikezela ngezidingo emphakathini. But they provide for their needs. Bese bebheka izidingo zabo kuphela. Okay. Can we read Ezekiel 28 verse 15? Sizofunda ke uEzekiel chapter 28 verse 15. Anyone can read. Ezekiel chapter 28 verse 15. Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. Okay, so thank you. Ezekiel 28 verse 15 tells us that there is something that was created perfect. Le ncwadi ke siqeda kuyifunda isitshela ukuthi khona lokhu okwakudalwe kuphelele. But when it sins, uma ke kutholakala kona noma ona, it's no longer perfect. Kusho ukuthi akusapheleleke. And it exists inequity after it sins. Ibese ke iba sesonweni emva kokwenza lesi sono. So the institution or this kingdom, lesikhungo ke noma lombuso, it was good or it was perfect before it sinned. Wawuphelele ngaphambi kokuba wone. Before they exist in iniquity. Ngaphambi kokuba kutholakala isono kuwo. So this kingdom or head is going to adopt the ideas of a woman. Lo mbuso noma lelikhanda lizothatha ke imfundiso zalo wesifazane. After adopting the ideas of the woman, they will no longer care for people. Emva kokuba sewuthathe imfundiso zalo wesifazane, ayisezukubakhathalela abantu. They don't serve people. Ayisabasebenzela abantu. They don't provide for their needs. Abasanikezeli ngey'nsiza ney'dingo zabo. Okay. Are we following? Ingabe sisasendawonye? Hello, am I still audible? Are we following? Yes, Ukhona please, khona ma'am. lapho? Ngabe Yes, we can sisalandela? hear you. Yes. Okay. Sisahamba nawe. Okay, Inkosi. So when the woman gets into the relationship with the head, uma lo wesifazane ke ngena ebudlelwaneni na nale nkosi noma lekhanda, it's going to become a beast. Leli khanda selizoba ke isilo. Once they become into the relationship, Babe sebangena ebudlelwaneni, Or once this head decide to get into the relationship with the woman, Uma ke leli khanda liqoka ukungena ebudlelwaneni nalo wesifazane, it changed from being a head to be a beast. Libese liyashintsha ekubeni ikhanda bese kuba isilo. So the head stops being a head and become a beast. Ikhanda ke libese liyaphelelwa ukuba ikhanda bese kuba isilo. So what is the difference between the head and the beast? Yini kumehluko phakathi kwalokhu kokubili, ikhanda kanye nesilo? The head is a political power with institution. It's a Ikhanda political ke institution with power, sorry. Ikhanda ke isikhungo sezepolitiki esinamandla. The beast, it's a political institution with power. Isilo ke isikhungo sezepolitiki esinamandla naso. That has adopted the ideas of a woman. Kodwa ke isilo sibe sesathatha imfundiso zalo wesifazane. I hope we are all following. Nginalo ithemba lokuthi sisahamba sonke. Sorry, minute. Okay, I'm sorry about this. When we talk about the Sunday law today, uma sikhuluma nge-Sunday law namhlanje, we want to understand how the kingdom goes through this transition. Sifisa ukubona ukuthi lembuso ishintshana kanjani. In Sunday law, there's a fornication that is going to happen. Kwi Sunday law kunomjolo owenzakalayo lapha. Meaning in 2024 there was a fornication. Okusho ukuthi ngo-2024 kwaba khona umjolo. So who is the woman in 2024? Ubani lo wesifazane ngo-2024? This is a question to everyone. Umbuso, sorry, umbuzo lo engiwuphosela ebandleni. Hello. Hello, Nicholas. Yeah, the MAGA, I think, is the one which commit fornication with the head there. Ngicabanga ukuthi iMAGA iyona engene ebudlelwaneni nekhanda. Okay. Anyone who wants to say something? Ukhona ofuna ukusho okuthize kuloko sekukhulunyiwe? Hello. Yes, Lucky. Yebo. Okay, I want to say, since a woman is entity with power, sorry, is the entity with ideology. So Sorry, ngifisa ukuthi njengokuba owesifazane isikhungo esinamandla. Yeah, so this entity, I would say, is Donald Trump. Ngingathi ke lesikhungo lesi uDonald Trump. Because the entity has to be, it can either be a person or an organization. Yeah. Lesikhungo kungaba umuntu noma kube inhlangano ethile. Yeah, so in 2014 we see Donald Trump coming in and flirting with this institution, the presidency. Ngo-2014 sibona uDonald Trump eza encwase le lesikhungo lesi noma le lelikhanda noma le i-president, isihlalo sikahulumeni. Yeah, so Donald Trump, of course, is a representation of this MAGA ideology, but it has to be an entity. So this entity is Donald Trump. Siyabona ukuthi ke uDonald Trump umelele le lesikhungo ke ekuthiwa iMAGA, so kwayena uyisikhungo ngokwakhe. Thank you. Thank you so much, Lucky. Angibonga. Siyabonga, Lucky. So the woman in 2024 is Donald Trump. Lo wesifazane ngo-2024 uDonald Trump. So Donald Trump cannot work on his own. uDonald Trump akakhoni ukusebenza eyedwa. But he needs something. Kodwa udinga into ethile angasebenzela phezu kwayo. He needs something that he can work with so that he can be able to influence the world. Udinga into ongayisebenzisa ukuze ufinyelele emhlabeni wonke. So Donald Trump needed a political institution that has power. Sorry. uDonald Trump uyeke lo odinga isikhungo esine isikhungo sezepolitiki esinamandla. So if I may ask a question. Uma ngabuza nje umbuzo. So was Donald Trump going to fulfill his need if he was oh, sorry, I'm not going to ask this question, sorry. So So, angizukubuza umbuzo. So Donald Trump does not only need a Republican Party. uDonald Trump ke akadingi kuphela iRepublican Party. But he needed something that holds ultimate power. Kodwa ebedinga into ethile enamandla ngaphezulu kwako konke. Which is presidency. Okuyisihlalo sikahulumeni lesi ekuthiwa ipresidency. So in July 2024, Ngale date eseshiwo July 18 2024. I know we have three dates. Ngiyaqaphela ukuthi sinama dates amathathu. We have July, we have November and January. Njengokube sebaliwe ngokulandelana uJuly, uNovember noJanuary. But in July 2024, the fornication began. Kodwa ukungena ebudlelwaneni lokhu kuqale ngeyi-18 zika July 2024. Are we following? Ngabe sisasendawonye? Yes. Yebo, siyalandela. Any additions? Kukhona esingakunezezela kuloko esokushiwo? Hello. So Yes, Nick. Yebo. Sitshengisiwe. Okay, just wanted to add on the day of the beginning of fornication, which is 18 July 2024, which was Ukunezezela the ukunezezela nje kuloko esekushiwo mayelana nale date ya 18 July 2024, which was the National Convention of the Republican Party. Okwakuyinhlanganisela ke ya ye Republican Party. And that's where we mark i Sunday law waymark. Ilapho esibeka khona umkhombandlela weSunday law. And then that was the day Trump was elected as a candidate for presidential elections under a Republican Party. Usuku lapho ke umongameli uDonald Trump wakhethwa, ekhethwa iqembu le-Republican Party ukuthi uzolimela okhethweni. Thank you, Sitshengisiwe. Siyabonga, Sitshengisiwe. So Donald Trump committed fornication. uDonald Trump ke wabe se engena ebudlelwaneni obungalungile with the head. Nekhanda. So in summary, Ekufinqeni, our study was about the symbol of Revelation 17. Isifundo sethu besigxile kwisambulo 17 mayelana nezimpawu ezitholakala lapha. Where we get the symbol of a woman. Lapho esithola khona uphawu lowesifazane. This woman have a mission. Lo wesifazane unenjongo afuna ukuyifeza. And she cannot fulfill that mission alone. Akakhoni ke ukuthi ayifeze le njongo eyedwa. But she needs an institution with power. Kodwa udinga ke isikhungo esinamandla. She need a political institution. Udinga isikhungo sezepolitiki. Then we look at the difference between the head and the beast. Sase sibuka kumehluko phakathi kwekhanda kanye nesilo. The head is a political institution with power. Ikhanda ke isikhungo sezepolitiki esinamandla. The beast is a political institution with power that has adopted the ideas of a woman. Isilo isikhungo sezepolitiki esinamandla, kodwa sona sibe sesathatha imfundiso zalo wesifazane. So once the woman become in a relationship with the beast, Lapho khona owesifazane engena ebudlelwaneni nesilo, with the head, sorry, engena ebudlelwaneni nekhanda, the head stops being a head and becomes a beast. Ikhanda liyaphelela ukuba ikhanda bese liba isilo. I hope I didn't confuse anyone. Nginalo ithemba lokuthi akekho engimshiye ngemumva. I didn't prepare much. Angizange ngilungiseleleke okuningi. Our study will end here. Isifundo sethu sobe sesiphelela la. Any Hello. Additions, subtractions? Hi, Nicholas. Yeah, I've got a question. I don't Nombuzo. know if, I don't know if I'm seeing these things in the right perspective. Angiqondi noma lezi zinto ngiyibuka ngendlela okumele ngiyibuke ngakhona. You are giving us the definition of the head, the symbol of the head. Usinika umfanekiso wekhanda, incazelo yakhona. Then we got a beast. Sibese siba nesilo futhi. So my question is, is the head and the beast not the same thing? Umbuzo wami ubesuthi ke ngabe ikhanda nesilo akuyona yini into eyi-one le efanayo? Yes. Ilo mbuzo wami. So the difference between, I'll try to answer your question. Ngizozama Yes. nje ukuphendula umbuzo wakho. The difference between these two is because the beasts have adopted the ideas of the woman. Umehluko phakathi kwalokho kokubili ukuthi isilo sona sesithathe imfundiso zalo wesifazane. Remember, the women want to spread the ideas. Sikhumbule ukuthi lo wesifazane ufuna ukusabalalisa imfundiso zakhe. Maybe the question will be, is it a good ideas or bad ideas? Umbuzo mhlawumbe ungaba sekuthenini ingabe imfundiso ezinhle lezi noma imfundiso ezimbi? But I explained that when a woman become in a relationship with the head, Kodwa bese sikuchazile ukuthi lapho wesifazane engena ebudlelwaneni nekhanda, it become a beast. Kubese kuba isilo le. So what is happening in the institution? Okwenzakalayo ke la kulesikhungo is they no longer serve people. Ukuthi abasasebenzeli abantu. They no longer do what was the kingdom created for. Abasakwenzi lokhu umbuso owawusungulelwe kona. They stop to serve people and serve themselves. Bayekela ukusebenzela abantu bese basebenzela bona. Meaning, this woman is not a good woman. Okusho ukuthi lo wesifazane ke yilo ongalungile. But the woman can be good also. Kodwa lo wesifazane naye ukhona olungile noma angalunga. Yes, but we were just focusing on a bad woman. Kodwa besibheke kuphela lo ongalungile. Who committed fornication. Ongene emjolweni. The head. Engene emjolweni noma ebudlelwaneni nekhanda. I don't know whether I answered your question or I confused you. Nginalo ithemba lokuthi uphendulekile. Angazi noma ngibese ngakudida kakhulu. Yes, thank you, Lindelo. So the head and the beast, we can actually separate them. Ngokubona mangibuka kusho ukuthi ikhanda nesilo singakuhlukanisa yini? Is that a question? Ngabe umbuzo Yes. loyo? Yebo. Okay. I'm not sure about my answers. Angiqinisekanga ngokuphelele ngempendulo le, ngempendulo engizokunika yona. Anyone is allowed to voice their opinions. Na noma ubani angalekelela phose itshe esivivaneni. But I would say yes. Ngingasho nje ngithi yebo kunjalo. But corrections are allowed. Kodwa ukufundisana kuvulelekile ukuze siqonde. Okay, if we don't have additions or questions or subtractions. Uma ke si engekho ingekho imibuzo nesingakunezezela noma esingakuchezula sithi siyakususa. Hello. Yebo. Yes, Lucky. Okay, to try to add on what has been said already. Ukunezezela kuloko esekukhulunyiwe. Yeah, the head, the beast, all these symbols. Ikhanda, isilo, nazo zonke le impawu noma imifanekiso. Being used to try to explain this very kingdom here in Revelation 17. Kusetshenziswa ukuzama ukuveza lo mbuso ukuthi unjani ku Revelation 17. And the differences or the or different times, different everything. All these symbols, they are trying to paint a picture for us. Umehluko noma ikhathi ezihlukene, le chapter izama ukusilethela isithombe esihlukahlukene ikhathi ezihlukene. Yeah, so we see a distinction between the head and the beast. Sibona ukwehlukaniswa noma umehluko phakathi kwekhanda nesilo. Yeah, for example, if you read Revelation 17, chapter 9, it will talk about these seven heads. Uma ufunda leyo ncwadi lelo verse ke, chapter 17 verse 9, ikhuluma ngalawo makhanda. And it will say these are seven mountains. Izobe sithi ke izintaba eziyisikhombisa lezi. In verse 10, it's going to say these are seven kings. Kodwa ku verse 10 besithi amakhosi ayisikhombisa. And then it's going to say 5 are fallen, 1 is, and the other is not yet come. Izobe sithi ayihlanu asendlulile, eli 1 likhona, elinye lisazoza. Yeah, and we know that these kings, we can also in our terms today talk about this presidency or this institution with power. Siyazi ukuthi lamakhosi ngesikhathi sethu singakhuluma ngesihlalo sikahulumeni presidency. Noma uhulumeni. Yeah, so we know that these heads, they are always there all the time, all these 7 dispensations. Siyazi ukuthi lamakhanda oyisikhombisa akhona kuzo zonke izikhathi. Yeah, but Revelation 17 verse 11, it's going to describe the same history, but using a subtly different language. Masifunda ke isambulo 17:11, izochaza into efanayo kodwa nje izoba nobuchule bokuthi, ubuchule bokuyiletha leyo nto isingathi ihlukile. Because it says in verse 11, the beast that was. and is not, even he is the eighth and is of the seventh and goeth into perdition. Ithi laphayana ke lesilo sasikhona sangababikho siphinde sibe isilo se 8 bese siya siya kwalasha. Yeah, so the symbol, the beast, is used there to try to explain the same these seven kingdoms. It's trying to explain the same thing. Lesilo ke sichazwa lapha na sizama ukuchaza lembuso eyisikhombisa, kucishe kube into efanayo. But it is also showing us that there is a subtle difference when it comes to the sixth kingdom, because the beast is not there in the sixth kingdom. Kodwa esivezela kona ukuthi masufika embusweni we-6 kukhona umehluko othile uma sibheka loyo umbuso. Yeah, so as it says, 5 are fallen already. So the 5 kingdoms that are fallen, they are called the beast, but the number 6, the beast is not there, and the beast is gonna come back in the 7th kingdom. Uma ikhuluma ngokuthi lawa amahlanu asendlulile, isilo sikhona lapho, kodwa mase ufika kule lo wesithupha umbuso asikho isilo lapho, bese ithi kodwa uma masifika kumbuso wesikhombisa isilo sizobe sesiyabuya futhi. Yeah, so you can see there's a difference. I think the study is trying to show the difference between the 6th kingdom and this 7th kingdom, that there's this head, kingdom number 6 is the head, kingdom number 7 is called the beast. There's a difference. Ifundo ke zizama ukubonisa umehluko phakathi kwalembuso lo wesithupha kanye nalo wesikhombisa. Iveza ukuthi ukhona umehluko phakathi kwalembuso yomibili. Yeah, I will stop here because I think the study has already shown the difference. Ngizobese ngima la ngoba ngicabanga ukuthi isifundo sesikubonisile lokho ukuthi ukhona umehluko. Thank you. Thanks, Lucky. Siyabonga. Yebo. Hi, Patty. Yes, Ndilo. Oh, okay. I just want to add also. Ngifisa ukunezezela. So what has been explained is very correct. Osechaziwe yibo bonke asebekhulumile, ngihambisana nakho kukanjalo. Yes. So, but a term beast sometimes can be used as paranomic. Kodwa but leli gama elithi beast kwesinye isikhathi lichazwa njengokuthi li panoramic. Panoramic view. Yeah, which explains the whole picture. Okuchaza isithombe sonke. But if we zoom into a head, that is where we see a dispensational view. Uma sibukisisa ikhanda, yilapho esibona khona ke i-dispensation view. But it's the same thing. Kodwa kuyinto efanayo. But we can differentiate it as like he said. Thank you. Kodwa singakwehlukanisa ngalendlela ebisilethwe uLucky. Thanks. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Any questions, additions before I close? Thank you very much. Thank you very much for the clarification. Actually, Linda, we had already nailed it. Then the other two, Lucky and Patmuzi, actually put the other final nail, the nail, the nail, the final nail, I can say. But you had already nailed it. Thank you so much, teacher. Siyabonga kakhulu isifundo esihle. Siyabonga naku lakhe nophathumuzi nabo khona itshe abaliphosile esivivaneni eliphinde likhanyise kakhulu. Siyabonga kakhulu ngesifundo. Thank you. If we don't have any additions or questions, we will close with the word of prayer. Siyabonga. Uma ngasekho imibuzo nokuthile esingakunezezela, so bese siyavala ngomkhuleko. Let's pray. Asikhuleke. Dear God, we thank you for the study. We thank you, Lord, for the teachers and the message. May you please help us to understand and be patient, because some of the studies we do not understand. May you please help us, Lord, to understand some of the things that you don't understand. Please be with us, Lord, in this day. In Jesus' name, I pray, amen. Amen. Thank you, Lindelo. Amen.